kanti ithinta abaningi enhlizweni indlela umlingisi womdlalo kamabonakude iSmoke&Mirrors ashiye ngayo noma akhishwe ngaso emdlalweni. Mbukeli lethu kuhle TV sakubikelela noma uyaqala ungena ku-YouTube channel yethu ungakhohlwa ukucofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Kanti siwephathele zona osukwini zethi isithinta abantu abaningi esidlizweni nebenze basala nesilonda abangababukeli bomdlalo iSmoke&Mirrors, lokhu kuze emveni kokuba loyo bedlala i-character kaSindi ekhishwe ngayo emdlalweni. Lokhu kuze emveni kokuba kumenyezelwe ukuthi uzazi kunene nobe kunguye bedlala i-character kaSindi emdlalweni iSmoke&Mirrors ulindeleke ukuthi aphume emdlalweni. Kanti abantu abaningi babe sebethinteka ehlizweni mabebona indlela azokhishwa ngayo. Mbukeli lethu kuhle TV unanti video sikutholele yona. Phelele amanzi nana. Kodwa khuleka ne. Masiphumelana nje. Thengele drink. Thengele chicken. Into ekuthiwa ama-prawns. Uma uzokuthengela ama-prawns. Bese siqeda lapho. Soye eGoli. Sigibele ibhanoyi. Bese sohamba nawe nje. Siya America uyobona amabhilidi amahle